uyanuka inkomo yakhe uyanuka wena mina nginukelwa ijwabu mina nginikelwa ijwabu ngize ngayithokozani nje nginukelwa ijwabu uqale nini ukuyizwa le ukuthi inkomo yakhe iyanuka imali aya wena phapha yes uqale nini ukuyizwa ngoba esekushiye naye koze wakhala wathi hayi Thokozani uyangijabulisa ofana nalomfana nami lo ochanga ngejwabu uba umfana wena uba umfana wena ushanga ngejwabu bafo awukazi manje wambona kanjani ushanga ngejwabu kahle uyena umuntu osese owazi ukuthi hayi intwana lena hayi ishanga ngejwabu futhi ke njengoba eshanga ngejwabu futhi futhi akamthokozisi la ngaphasi yeah manje sesi kodwa into ongayitshela umuntu kodwa leyo phela nami ngangisemathandweni uThokozani intombi yami mfethu yonke into iyenzelwa yimina kumanje iyasebenza inkontrakt yengonxa yami wena wayifake emsebenzini hayi mina impela bhuti umfowethu lo othudla intombi yakho umazi kanjani mhlawumbe ngabe umngane wakho noma nisebenza naye noma mhlambe umakhelwane into ayenzayo nje ayikho into ayenzayo lo into afika yenze nje ufika juluke phezukwami umuzo senswinyiniza nje ungazi ukuthi kwenzakaleni nangu uThokozani uyawazi umsebenzi wabo umsebenzi wakhe akachatha uThokozani uhleze fresh ungamvusa nango 5 ekseni umvuse nango 12 uyawazi umsebenzi wakhe uhleze sayinile nje usayinile nje akanankinga uThokozani Thokozani ngabe wenza ngani mfethu lento yenza ukuthi mfethu usisi yini mina kwesinye isikhathi mfowethu ngiye ngimfukula yabo ulaphi baba ngimfukula lefike khona endlini yami umfazi wami wena yeah uyaqula nomjeti uyaqula nomjeti ima bafo uyakufula uyangifukula uThokozani yini ndo mfake yona ukuthi ubhaquza bafo uncane lobu kuncanyana kunamandla uyabona ukuthi khona into mfayele akekho umuntu ongabhaquza kanje inja wenquma Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani laleke kwamhlabele ngana uSol Madoda lephansi emanguzi kuthiwa kakhulu nibuye egcini kodwa kuyasikho lapho silala isikhona uyaphila mfowethu hayi kuyaphila kakhulu bhuti wami ngizwa kwena hayi nami kuyaphileka mfowethu sonke lesikhathi lokusihlupha usibhalele mfowethu ungakulandisa umbukeli ukuthi kahle kahle yini ekubeka la ngalesikhathi ngalomzuzu bhuti wami kunomfowethu engamthatha la sohamba ngoba efuna usizo lwendlu ngamthatha ngamfaka endlini nginokusola ukuthi nginokusola ngoba nami sengize ngayibonela efonini kodwa nami ngiqale ngezwe ngawumakhelwane bengitshela yabo manje bengicela ukuthi mhlawumbe bengajabula kakhulu mhlawumbe ungangilethela ngikwazi ukuthi sikhulume naye ngimbone ngoba manje ngiyamsaba ngoba umuntu omdala kahle kahle nami umuntu umbona enzani umbona ethakathi yini la yenza cha ulela nentombi yami enentombi yami mfethu yonke into iyenzelwa yimina kumanje iyasebenza inkontrakt yengonxa yami wena wayifake emsebenzini hayi mina impela bhuti umfowethu lo othudla intombi yakho umazi kanjani mhlawumbe ngabe umngane wakho noma nisebenza naye noma mhlambe umakhelwane umngane wami sisebenza naye efemini sisebenza naye efemini noma singaboni ukuthi sesitozi ngaleyo ndlela ukunje ngamthatha phela ngoba nami ngithi umuntu osebenza naye efemini wazomfunela indlu la uhlala khona ngoba nami futhi ngithi sisebenza sonke endaweni noma ukuthi ama-shift ethu ayaphambana yena kahle kahle yena kumina wafika ezofuna usizo kanti angazi mina sengiyifaka ehlathini ngalo intombi yakho mhlawumbe ngabe uke wayibuza ithini uma ukhuluma naye mhlawumbe wena mfethu engingakusho bengingafuni ukuthi ngihlale nawo phansi sesoba uthu ngoba vele sesinako ukuthi ngabe ngikhuluma naye ngizwe inkulumo zawo ukuthi ayihlangani yabo yiko ngithi ngikhethe ukuvele ngibhalele la ekhaya ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe usezongizokwazi ukuthi South Africa iyodwa into exabanisayo even imfuyo ntshontsha inkomo zintshontshwa yonke indawo zintshontshwa noma ikuphi la intshontsha khona siyanithanda kakhulu la nikhona bengisacela my team ningisondezele bengisondezele usisi nje kuqala yabona before sizisondeze umnikazi wendaba esesondela usisi manje awusho umthanda kakhulu ngiyamthanda mfowethu ngiyamthanda ukube ngangingamthanda ngangeke ngimsuse emakhaya ngimlethela ngiphinde ngimfake nasemsebenzini oh okay manje ke yonke lento mayenzeka mhlambe ngabe bakhona bake babona la uhlala khona ukuthi udlelwa intombi mfethu
wonke umuntu sebeyazi and sekuyimini ophenduka isilimo endaweni yaseroundini. Uyaphila my sister? Ngiyaphila futhi njalo. Ngiyaphila. Ngathi ufuna ukusondela ngala kunomlilo khona. Awusho my sister. Ungasondela nje mama, ungasabi. Awusho uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu wami ngihlala naye. Uyamthanda? Yebo ngiyamthanda. Razo ungakusho ukuthi yini esibeka la usisi yini le okhala ngayo mhlawumbe awusamfuni mhlawumbe ufuna ukumlobola mhlawumbe ufuna ukukushada nje mama. Ucanga kanjani engangitsheli nje ezema TV nje azongibukanisa nezwe lonke ezokhuluma kanjena nami indaba engazokhuluma nami. Yini engenza ukuthi uze la kubantu ungakhulumi nami sizokwenzani lana kodwa baba. Uyazi ukuthi Zandile ngikuthanda kanjani ngoba into edasingizela ngoba ngisakuthanda namanje wena ukwazi ukuthi ulale nomuntu embhedeni emashidini nami. We baby uzukhuluma izinto nje ube nobushow bazo nje wena ushow uyithatha nje yonke leyo nto ukwazile ukuthi ungibuze mina nini wendaba akaza kubuza ukuthi ulala nomuntu asebenza naye efemini. Cha ngimazi nalowo muntu ukuthi umuntu onjani ohubani ngiyayishwa manje namhlanje. Bafo mungase awuboleka ifoni yakho uzowafica ama message aphakathi kuyona. Yabo. Ungasiboleka ifoni yakho? Ifoni yami ifreezile. Ngethu hayi. Ifreezile? So i-restart akunankinga. Ayicofeki ifoni yami mina. Ayicofeki nje ayiciphizeki inhlopho. So wena uhlulwa yini ukukhuluma nami ke? So i-restart ifoni yakho? Ay-restarteki ifoni yami ufuna ukukhandwa. Ifuna ukukhandwa? Yeah, ufuna ukukhanda ifoni yami. Into engicasula kakhulu akaze angitshele ukuthi ifoni yakho. Wena indaba ungakhulumi nami ke. Indaba ungakhulumi nami. Indaba ungakhulumi nami sihlweni ukuthi sihlale phansi sikhulume. Mama mina kangaka wena lo muntu ubani lo muntu okhuluma ngaye awulani noThokozani wena hayibo uThokozani awulani noThokozani uThokozani wokunukani lo muntu uhlala la ekhaya uyamaza na ufuthi weza nawe wena ungikhathe noThokozani uyiva inkinga nokuthi azorentisa uThokozani amfunela indlela lanihlala khona. Angisho ukuthi kuyinkinga nawe ngathi uzongilethela ukushisa. UThokozani uze kuzohlala la ekhaya sokuthi ujola nami. Mina ngibone ngilele noThokozani ngibambe noThokozani empedeni. Hey ifoni isho ukuthini ukushini? Uyisho ukuthini ifoni nangu umuntu engihlanyela bo? Ifoni isho ukuthini yini? Woza neproof ebambekayo. Into yakho ayikho solid. Ikhona ngicomboleka ifoni yakho. Ifoni yami ayiciphize. Manje iqalene nokufreeze. Ngicela ukuyibona ke ngifuna uyibona. Sinesonto ifreezer futhi angiyazi nokuthi ngibeke. Akathi angitshela ukuthi ifoni iyayifila ifoni yakhe. Besikhona isidingo sokuthi sikhulume ngefoni ngoba wena uhlezi la endlini ulala la endlini. Sifonele ngani? Uyanze kanjani asikaze ngikufonela mina? Hayibo bhuti. Wangathi nawe uzongicika ungena indaba zakwami. Ima sisi kathi wena yini ifoni yakho iqala nini ukufreezer noma mhlambe khona lento eyifihlayo wena sisi yini awufihleni uThokozani efonini yakho? uThokozani wokuthini? Webhuti wena lolala naye. Uthi uhlaka naphi wena umuntu engakhuluma naye wena ke emnyama nayikho nje nento engase ngiyikhulume. Nendoda yakhe imnyama nje. Hayi indoda yami ngiyithanda imnyama injalo futhi ayikho into ngoba ungifebela ubuso. Hey lalela uThokozani ungcono kabi kunawe wena into yokuqala nje engakutshela yona. Lalela oqala ulungisa ukugqoka. Lungisa ukugqoka nje nasempedeni awusenzi kahle awusasayini nje into esayinekayo. Uba men wena usayini into ngifaka ngemsebenzini Feb. Hey lalela usifebe unyoko hey wena madakeni usifebe unyoko usifebe nawe wazoshaya ngizokukhombisa unyoko ukuthi uyini wena lalela umdawu ungcole kanjani uThokozani wenza kangcono kabi kunawe ima uThokozani waye uzomthola la kushuthi ukulethele yena lalela ke wena ungazohlangana nendaba zami awuhlangene nendaba waye ufeba sisi ufebelani ubufebe obama uhlangene nabo ungabhuti indaba zami woza wena ngisisabi ke wena woza la unanga kunyaka unanga kunyaka bafu Mdali salikwazi vele nami kulesi. Wena usungazi ukuthi ngisalikwazi manje vele nawe ungani. Vele ngidangene nabantu abahlala. Man wo yehlisana umsindo wozani ngapha bafu. Yehlisa umsindo bafu. Yehlisa umsindo bafu. Bamudle uyenzeka ngakulento noThokozani. Ngaka u3 kuphela. Uyes Ima sisiniqale kuphi ukuyenza lento niqale kuphi ukuyenza sasila ehotel sabuya naye empedeni wakhe lo angani uyahluleka lo uhluleka na ukugqoka uhluleka na ukusayina empedeni akasenzi kahle Thokozani uyamenzela
Wena nganiqukula insimbi lapha emsebenzini wakho uhlezi ukhathele woza angimsabi miyeke security miyeke security angimsabi lo ngimnqeni mina Besinafoni. woza isifebe unyoko Yona. yoza ngizokunyathela kami ima bafo relax buya ngapha mfethu buya ngapha angiwesabi mina buya ngapha mfethu angiwesabi woza ima mfethu ngiyazi mfethu kubhlungu mfethu ukudlelwa mfethu yabona into yangaphansi yabona leyo manje bafo wena konke lokho kade ukwenza umfaka inkontrakini bomtsingo wapho umthanda Bethi ngoba ngimthanda futhi. Ngoba ngimthanda. bungazi ukuthi uzokwenzakalisa Hayi sifebe lesi. isifebe unyoko angwenqeni uzongifaka emsebenzini ngoba kwenze njani hayi wena lalela usandile okunuka ima manje Zandile awunandaba nokuthi umndeni wakho uzothini Yalento ilana namashangana. anginenda ishangana unyoko ulala namashangana amashangane awami noma ngiyalala uyenzelani sisi uyenzelani wena futhi uhlangana naphi ishangane nawe futhi ndishangane futhi nawe bakwethu South Africa yonke manje mina ngibuye ngingazi awusho sisi yonke lento mhlawumbe ngaba yiphathi kabe muyenza noma awukuvuki nembeza uyavuka unembeza kodwa ngeke ngihlalela umsangano akasawenzi kahle empedeni Lona mpesa wena. lona akenzi kahle empedeni okokuqala nje kwakumele ukuthi sinengane sinazo izingane Vele ngoba ngilala nengane ngizoyenza vele nawe ngisalukwazi wafunani esalukwazini wena ongasiboni isalukwazi izingane zigcwele konke la hayibo ngazodlala wena ngani nangusikhotheni bomncane ukothokozani bahle unengane engaki mama mina nginengane eziwu2 naye lo bhuti akanengane lo ima manje ingane zakho ungifice nginazo uyamondlisa zona uyazonda vele usikhotheni nje mele ondle bafa ubona ukuthi mhlawumbe kumele umiyeke mfethu Mfethu yazi mfethu. Bekufanele ngimiyeke kodwa manje mfethu inkinga ngiyamthanda yabo. Kodwa njengoba mfethu eseyasho ukuthi vele ngusikhotheni. ngoba uthi wamfaka enkontrakini bafa ucanga unasenkontrakini lapha nabamkontrakt Vele mfethu senginayo isho yaloko futhi nakhona. enkontrakini lapha ukwazi ubona amadoda lokhu dlalisa amehlo cha nje babona bahle bayabukeka impela futhi bakhekile amadoda ayabukeka Ngokade nje lo msebenzi la. umsebenzi okunuka uzoqoshisa wena kuqala uyazi ukuthi sengijola nomanager mina lapha emsebenzini wakho kahle wona sisijola na wonke umuntu wena uhlangene nendaba zami ngithe phuma endabeni zami ezami nalo sisi ujole wena sondela yini ekwenza ujole sisi lona akasangeneli sempedeni uhleze khathele uhleze ngitshela ukuthi uzochatha uhleze ngitshela izinto eziningi nje mina ngeke ngilindele wachathe mina uzohamba eBria buya uzochatha la mina ngeke ngilinde yena mina bakhona abantu abangachathi uthokozana akachatha uthokozana insizwa ibhungu into ethi mayihamba mfana ishingili ithi yezwa ngiyaxelela South Africa bengisacela ningisondezele yena uthokozane ngibafungasuku la ngoba manje ngiyabona ukuthi umonakalo Nayi le njani. Ongiyeka mfethu ongiyeka. Ima bafo uyamazi bafo Ya bafo ngiyamazi. umazi kanjani Umngani wami wangithola ngixakile ngenandawo okuhlala. Ngabese ngathi akangizamele indawo yokurent. Beselani mfazi wami. Nento yenzayo No mfowethu zange lento ngiyenziswe ngayenziswa usisi. Usisi umuntu oyeke ngifensa uyeke gcina nami uyazi mfowethu uba ngiyindoda. wayithini mekufenza bafo Weke fike kumina enqunu yabo ezifaka into ezifishane. So endlini yakho noma endlini le ngihlala khona. Kukwenzeka ke lokho okwenzeka ke mfowethu bese sijola nawe qoki nosisi. qoki Ulana mfazi mina wazi wayiqoki ongiyeka nawe bafo. sokwenzekeni ke bafo relax bafo vele kunje ngiunderstand mfethu ngiunderstand manje mfethu uthokozana mfethu yonke lento mfethu awuboni ukuthi mhlawumbe ubulala omunye umuntu No wena mfowethu ngakuchasela kanje. Ethandweni. Uyamthanda wena kuqala noma buyishayela Usisi ngiyamthanda. Na ngiyamthanda kakhulu. Yeah ngiyamthanda futhi sisingenza noba yini ngosisi. Yeah. mhlambe toilet mhlambe ungakazi umnake mhlambe eme-bathroom eyogeza mhlambe ayikho into enike nayenza khona Etoilet. So ngakuchazisela ziningi nje into esisenza nayo. Yizini enizenzile Aziningi kakhulu ezinye azichazeki. Azichazeki. Nase-bathroom ubani uyena kade eze-bathroom wena mugeza Mina kwesinye isikhathi mfowethu ngiye ngimfukula yabo. ulaphi baba Ngimfukula le fike khona endlini yami. Umfazi wami wena nje. Yeah. uyaqula lo mjeti uyaqula lo mjeti ima bafo ima bafo
Uyakufula. Uyangifukule uThokozani. Yini ndo mfake yona buku ukuthi ubhaquza bafo Uncane lokhu kuncanyana kunamandla uyabona ukuthi khona into omfayele. Ngizomnquma. Akekho umuntu ongabhaquza kanje. Inja ngizomnquma wena. Angimfakelanga lutho lo. Yini ndo ifana lapho sisi. Angimfakeli lutho lo ukhalela amasiko kuphela. Ukhalela isiko. Ngizomnquma wena. Bafo singakanani sondelani Wena ngayo. ngizomnquma wena. Yini bafo usuzenzile for lonke ngaphandle umfaka inkontrakini emsebenzini. Lesisabe lesi. Cha lo ngamfaka umsebenzi yonke into ingane zakhe zondliwa yimina kuba baba bangadlile kuphi. Ngifaka imali mina. Isihlama lento le. Isihlama yini? Ngizomnquma wena. Isihlama yini? Yes. Wethozana ubona ukuthi uzokudubula lo muntu. Hayi angeke nginsizwa kwethi mina. Into ayenzayo nje ayikho into ayenzayo lo into afika yenze nje ufika juluke phezulu kwami umuzo sentswinyini iza nje ungazi ukuthi kwenzakaleni nangu uThokozani uyawazi umsebenzi wabo umsebenzi wakhe akachatha uThokozani uhleze efresh ungamvusa nango 5 ekseni umvuse nango 12 uyawazi umsebenzi wakhe uhleze esayinile nje usayinile nje akanankinga uThokozani. Thokozani ngabe wenza ngani mfethu lento oyenza ukuthi mfethu usisi yini ngempela yini elide lusuzu wenza yonke lento ngabe mhlawumbe kade uvela uplanile lento le kumngani kwintombi yomngani wakho. No mfowethu bengaplananga lutho. Usisi nje uzithathekelwe ukushameka kwendoda. Indoda eright eziphethe kahle nempilo. Manje wabona umfana wakho uthi umfana akamenze. Ubezabanga umfana wena. So into yakhe ayisebenzi manje akasendodeni indoda yomzulu. Yebo. Yeba ngikutshena nje mfowethu. Yona shanga nomizaba. Hayi ukuthi kahle besibe ngiyicuphile indaba ukuthi ngize ngimthathele umuntu wakhe. Awukushaya ngunembeza uthi uthathela umuntu wakhe ebe nekusizile. So unambeza mfowethu ngeke ungakushayi ngoba umuntu. So into neseyenzekile sekufana ifana necala livule ivule ngoba lingena. Yebo. Uba elinye igama lakho? NguThokozani. Elinye ubani? NguMoses. Oh manje nje eBhayibhelini uMoses ayenzanga kanje. Manje awusho. Yonke lento la ucanga mhlawumbe uphoxa ibackground yakhe abazali bakho ngemuva mhlawumbe awucanga ukuthi umndeni uzokuxwaya mhlawumbe umakhelwane emakhaya la usuka khona ubanila edolobheni umsebenza awucanga ukuthi bazokuxwaya bathi uthatha abafazi babantu intombi zabantu. No mfowethu nawe uyasazi isintu. Kuthiwa kugawula emazweni. Nawe uyasazi isintu mfowethu. So okwenzekile nabo bobona ukuthi kahle lokho angikwenzanga ngoba ngikwenzile ngenziswe inhliziyo. Inhliziyo ayiphakelwa mfowethu. Sisters. Gawule emazweni umfazi wami umthole endlini uzathi umgawule emazweni. Njengoba bengangachazisela yabo. Kuthiwa nokuhamba imbali nembali uyithola lo ufike khona imbali enhle uyithola ezweni. Udakiwe wena ugawule umfazi wami emazweni endlini. Bafo awuboni yini owayibonile kulo sisi? Mfethu kahle mfethu waye right usisi uyazi ngezikhathi zakhe. Ushiye mfethu ubengafe engiphethe kahle mfethu akwazi ukuthi mfethu akwazi ukuthi mabe singiplana into naye athathe imali ayigcine senze lento ekwazi ukuyenza. Yabo manje abona nje indaba ezifebe. Ifebe ini wena ukwazi ngisho ungithengela iwivi lo. Awukwazi umthengela iwivi. Ekhaya ithe ngoba uyasazi lesi sigqoko sengoba ungondla ngihambe ngiya toilet ngibhoshe ngazongitshela amasimba mina wena. Ini badla igrosa yaba wakwakuthenge ukudla kwami. Igrosa yokunuka ngani nawe impathu ulahlile eThekwini. Angani wena uyalahla manje. Indaba ungayiyeki impatha. Impatha phela kumele ngiyibhanqela ukuthi izolibela ingidlalisela lo Thokozani la eceleni abe la eduze kwami yena athenge. Bafwe usakufuna ukuqhubeka kube impatha. Hayi lutho bafuna ngikhathele. Ngikhathele. Uyabona ukuthi nalapha enkontrakini ngisasho enkontrakini bafo bakusayinela ngoba eshilo nje. Yeah, hayi mfethu sengiyakholwa ke manje sengiyakholwa. Kodwa ke mina nawe mfethu ngiyacela. Wena yini ubone kanjani wena waba neshock ukuthi laba balala labo babe. Ifoni njengoba sifreezile ifoni ama message nezithombe belele embhedeni. Ifoni ithengwa ubani? Yathengwa yimi. Ifoni ethengwa ubani? Ngagcwalisela wena oshodo 500 wena. Washo 500 wena ayikho into wakwayenza yalunga wena. Wena ayikho into yami kuze kushoda wakuyinto yami noma wakuyinto yakho. Kwakuyinto yami kodwa usala wena kwakumele ukuthi uthengile kwaqedwa nje kwaphela wathi uthenga ifoni ungazongitshela ukuthi uthenga ifoni wena amasaka lo wena uthenga ngafoni wena ifoni thengwe yimi. Hey wena usala mlethela. Sisi kahle yini le inkinga kangaka mina ngiqondi mina. Yini imali sisi?
lona uhlezi yonke into yakhe iyagcwaliselwa uMasaka nje into engakwazi ukwenza wagcwalisela ifoni le kuwena ngamgcwalisela lo ifoni ngambuza nayo nangu ukhona ngakutshela nje into ongakwazi ukuzenzela into igcwale yonke into methu uyayenza nje kumele igcwalisele uphesha yonke into yakhe uhlula ngisho izikweleti zakhe zomashonisa lo uthi uyangondla ungondla ngane ngakhokhela lokile phakathi kwaThokozane nayo bafo uThokozane nje uyangithokozisa manginayo konke kuyalunga Nkosi yami into engiqukula ngibeke la embhedeni lokho uMasaka nje into ehlezi nje collapse noma ikephi akwazi ukwenza lutho ubona umzimba wakhe weak kanjani uke wamtshela ukuthi akuqukula uzongiqukula kanjani kumfana wasemakhaya egcwele intuthu le emehlweni uzomela ngimfundise yonke into yena methu uyangithanda wethu uthandani South Africa kunzima yazi wena nawe uyazi wena manje ungidedela bafo enkontrakini kodwa sisi kodwa wazi wayenza into wrong phela yini nabo ungavelanga wamshiya cha mangiyangimshiya phela ngangizomsebenzisa kanjani lezi zinto zami engifuna ukumthanda ngiyamthanda kodwa akwazi uyangiuza manje ufunana wena wenza ukuthi uyamsebenzisa entweni zakho nothi ukuthi ngifuna isithembu kodwa nje sengingenza nje ukuthi kodwa buba u2 bayangijabulisa uyangijabulisa ngemali Thokozane mfethu awufuni ukuthi umiyeke usisi hayi usisi ngeke mfowethu ngikwazi ukumyeka ngoba hayi nami ngendlela angijabulisa ngayo angijabulisa kakhulu ngoba naye oze wakhala wathi hayi Thokozane uyangijabulisa ofana nalomfana nami lo ocha ngejwabu uba umfana wena uba umfana wena usha ngejwabu bafo awukazi manje wambona kanjani usha ngejwabu kahle uyena umuntu osese owazi ukuthi hayi intwana lena hayi isha ngejwabu futhi ke njengoba esha ngejwabu futhi futhi akamthokozisi la ngaphasi manje sisi kodwa into ongayitshela umuntu kodwa leyo phela nami ngangisemathandweni uThokozane into angenza yona ngingenza nje ngizobhozo benwayeka konke umzimba wonke uhlwaphuluka awuyazi into engiyenzwa ulombheni yindaba usungamtsheli lo munye ukuthi akayenzena inkinga kumahlonyana nje ukuthi ngase ngimbekele udaba lonke ngithi yindaba ungamtsheli ukuthi akasoke ukusoka phela inkinga zakhe lezo zokusoka uyacabanga nje sengizotshela umuntu omngaka ukuthi akahamba yosoka kodwa yena akaboni mabechama nabanye amadoda noma bekhumulile-ke kuthiwa kuyakhumula kugqoka ama-uniform so ezinye zezathu ukuthi ngoba akasokile umyeka cha akubona ukuthi akasokile nokuthini kodwa nje uThokozane wenza umsebenzi wakhe yena uyahluleka ukwenza umsebenzi wakhe ngabe Thokozane sekunesikhathi singakanani lento niyenza ngicabanga basokunenyanga sokunenyanga hayibo kunenyanga namasonto amabili kuza kanjani ukuthi lento nisayenze kathathu nibe ninenyanga namasonto amabili so ngeke mfowethu kwesize sikutshena inkinga zethu zonke uyabo wena yini usise kade ebheda ngayo abheda ngayo ngoba wena unejwabu futhi wena uyaleka embhedeni naye udla insuku naye insuku uzayishithele ngithengela unyoko wosala ngithenge imani ngithengela unyoko insuku imani udla insuku ngempela sisi angidla insuku mangabe wakwangithengela insuku wena wakwangithengela insuku wasala amasaka shuthi ngifake emakhaleni shuthi ngifake emakhaleni nasemadlebeni uyifakaphi insuku uyifaka la ngaphansi insuku awucabangi bafu ukuthi yonke lento le wena ngoba uyamthanda yenziwa insuku ingakho emnandi kangaka sengimthandela khona ke lokho ke ngimthandela khona lokho ukuthi ufake insuku bengazi ukuthi ufake insuku ngixabanisa noThokozane ngendlela emnandi ngayo awukodwa sisi awusamzweli ke noma uye kuThokozane uThokozane nokuthi izinto azenzayo azifani nezalona sengamane ngiyeke yena ngihambe noThokozane kunalokho ke ngashiya naleyo umqasho yakhe ngeke kwayimanje vele sengikuyekile Thokozane manje uzoqhubeka uhlale la nirenta khona cha ngeke ngikwazi sengizozama ukuthi ngifune enye indawo nosisi sikhambe nje ngokwethu sobabili sohlala ngokuhle ngolesi indawo yesobabili umsebenzi namanje anginankinga ukuba ngimdedele endaweni yakhe siphume nini nalo sisi sohlala ethi kwethu indawo awucabanga ukuthi ngase kubulale ngalento menza yona ubhlungu omzisa bona hayi mfene ngigibelayo baba ayidlali mina akekho ongamelana nami mina lo Masaka ngezamelane nami mina ngisuka kuteka kutswala usuthu nina ngeke bengabapha labashanyana theko loya vele nanhlangane sasihlangane eMasero eBorder Gate okhona umsebenzi wayowenza ngakhona yini yakuchaza kuyena wayesamuhle ngezikhathi zakhe futhi wayengalekhi lapho nalapho yena waye right ngezikhathi zakhe
Angifuni uqamba amanga Nkosi yami. Waye right futhi nje ngangimthanda impela kodwa umsebenzi wakhe akakwazi ukwenza. Oh, i-signature iyona Mina ngiyasola nokuthi ngagagamela ngahehwa imali kuhle bakhe. Yindaba kungamshintshanga wena sisi ukuthi akashintshe kum-advise. Kwalona ipeni lincane. Oh, indaba ungazabanga ukuthi ilenswedla kufanele azi ukuthi ipipi lincane. Ikona usho ufaka insulu. Lalela wena hamba osoka wena. Uba. Hamba osoka wena. Ngisokela isalukwazi. ungamshayi phela. Ngisokela isalukwazi mina. Ungamshayi. Manje wesisi yonke lento awucabanga Mthozani mfethu awucabanga ukuthi uzokushiya mfethu nawe engasakuzwa. Hayi ngeke mina angikhona ukuthi angangishiya ngoba ufike wathola into ayifanele njengendoda efike ayithola endodeni. Ngabe wena mhlawumbe uqobelela umbukeli khona mhlawumbe into oyisebenzisayo yini? No akukho bafethu engikusebenzisayo. Impatho ukuthi umuntu esifazane uphathwa kanjani. Yebo into nje engiyisebenzisile impatho nenhlanzeko ayithole kumina umuntu esifazane. Akukho nje okunye. Yebo ngisebenzisa amanzi kuphela. Uyageza. Iyageza imambane. Inuka kahle lokugqoka amabhutsi kubuya emsebenzini kuzilahle embhedeni amasokisi ayanuka la eduze kombhede. Uyamwashela yini wena sisi mhlawumbe umbukeli uzoyibuza ukuthi wena indaba into. Ngiyakwashela lokho kodwa ngimwashele namasokisi mina ngiyakwashela amasokisi wena. Mhlawumbe manje bafo ngaba awusho kuyenzeka mhlawumbe umubuye ethi ukhathele. Ayibo uhleze khathele lo akawashi. Ngeke phela sesebenza sonke. Sebenza sonke. Uthi ipenti linani bafo? Uyahluleka ukulwasha. Futhi ngilwashelwa wena ke. Lapho kuchaza ukuthi ipenti lwashwa wena. Abakho manje mongase akaliveze manje. Ngiveza kuyimanje mina. Liskofu ngoba liskofu. Yini obuyibekezelela kuyena sisi wena bhuti? Uyanuka inkomo yakhe. Uyanuka wena. Mina nginukelwa ijwabu. Mina nginikelwa ijwabu. Ngize ngayithokozani nje nginukelwa ijwabu. Uqale nini ukuyizwa le ukuthi inkomo yakhe iyanuka? Aya wena uphapha. Uqale nini ukuyizwa ngoba esekushiyiwe? Umbukeli uzothi mhlawumbe uthathe advantage wena ukuthi intwana le. No vele intwana nayo ayisuke ebantwini abadala. Ayobheka ontanga bayo iyeke uza ezakwazini zethu. Ayikhambe nayo bheka ontanga bayo. Yabo eqinise Moses alikwazi zeni qhubekani nathi izalikwazi zeni. Yeah. Kodwa mfowethu awucabanga isalukazi sokushiya nawe angabona omunye mhlawumbe uhamba nge-Raptor 40 range khona lokho Range Rover. Nawe uyazi mfowethu thina sabantu bakasabasangale. Umuntu Kuphi ngale baba? emzimkhulu umuntu wakhona umuntu wesifazane okwamthola uyakwazi ukuthi umfake into yakhona manje ukuthi akwazi ukumamela. Akulula ukuthi angishiye. Awucabanga ukuthi mhlawumbe umuntu wakho umfaka into yakhe ukuthi alalele awubona usumthakathile. Vele ziyaloya lezi zinto ngoba uthi bayathakatha la. Bafuna ucala ngidedeka kancane nje nginginika ithuba nalo mfowethu. Ima mfowethu ima ungabi bafo vele bamdlile ngekushinje yabo lona ngekushinje bafo. Wena sowujikela. Angisho ukuthi ngiyakujikela mfowethu yabona kodwa ngithi mina bafo mina ngizakwena ngoba ngithi bafo buka ngithi bafo mina yekela mfowethu uyekela ayodliwa mfowethu vele sikubhedile ngoba uzosala nesilonda la ngaphakathi ngabe nginamanga mfowethu ubona kanjani nalento. Ngona lapho uyakhuluma kodwa noma ufuna ukuqhubeka umnikeze imali uwendle nezingane zakhe ngaphezulu. ngaphezulu. Mina umuntu engisafuna ukudila naye uqala. Awubona uzongcolisa izandla zakho ngento engekho. Khulileka. Ziningi intombi. Ayisifebe asambe nangu umuntu engisafuna ukudila naye mina. Lo sazombamba isifebe. Isifebe lalela sizohamba isifebe siphephezele buka sibe sihle isifebe sambe noThokozane ecotha izwa. Uyayizwa leyo nto? Mfethu uthe khona umuntu ajola naye mfethu kwi-contraction khona lokho kwi-contract wena sisi noma ngabe ubasela lo. Nawe ngathi uzongena endabeni zami. Into engiyikhulumile kade ngibasela lo ngoba ngimbona ukuthi unobody vele. Unobody. Vele lo into engelutho lo. Into engelutho lo bokumele nje ngimzisa uhlungayo. Uyabekhipha ke yena ubaba. Yini kona ukhipha? Yini ukhipha wazi ngokhipha lo mambuka nje libele role izigqoko nje wazi ngokhipha lo into ayaziyo nje ukuhlisa amabhlue awabekela ngohamba kanjani emono nomuntu obeka ibhlue la izansi kwezinqa mina uhambe evezi trunk uyatebhisa lo mfethu uke wamjolela usisters lutho mfethu angikazi nange lilodi la ngikazi uyabona ukuthi uyisilima ngokondla ingane zakhe uyabona futhi usukwenza inyoni wena uyisilima yesiphindiwe vele yakhela ngentsiba zenye inyoni ne wena uzohleza uyinyoni nala uyakhona bayokwenza inyoni ngoba vele uyinyoni wazala uyinyoni uzofa uyinyoni wendoda shushuthi kahle njengoba ufuna ukolwa manje lokho kuzofika kuphinde kufikele futhi uthole omunye
ufike nakhona akhambe ngalendlela akhamba ngayo shuthi manje usuzaba nesitoko nje ukuthi wena ufuna uyalwa ozakwazi ukukanyela bezibanga into engiyisa kakhulu wena ngoba phela uzalwa nje ngiyamthatha lo wempi yakhe ngiyamthatha lo ngihamba naye bese wona ukhamba ubheka omunye afike nalo athathwe Thokozani yezwa manje uzohlela ube namandla nje kuzoba kumnandi amandla bonke labantu isicino wena uzogcina sozithatheka kancane ngoba uhleli uneni kusho Thokozani bovele ushasa lokho vele wena usuthatha intombi yami ngoba ufuna ukukhuluma namagama ayikho into wake wayenza mhlambe lapha efemini wamphatha kabi uThokozani lutho mfethu nangamashift asisebenze emashifini awodwa yezwa yena ungiyangena ebusuku ngingena ebusuku ngene emini mina amashift ethu ayaphambana mfethu hamba ufuna enye intombi noma ngizokubiza la ziningi kwivumani film uzokhetha hayi mfethu hayi songabe usize kakhulu lapho bafo ngakuhle kakhulu ngakuhle kakhulu nje mfana ngeke kulungu yabona ngathi mina sengimdala kakhulu kule ndima mfana ungangibizi ngomfana sengimdala kakhulu wena njengoba ngikuchazisela ukuthi hayi ngeke wenze lutho uyintwana uyohlala uyintwana yezo uyohlala nje uyintwana wena yenza lento engikutshena yona ukuthi hamba uyobona abakho ontanga bakho ntwana ngoba ngumalume mina ntwana ngeke kuyini ngeke baphinde bakubona serious muzi ngeke baphinde bambone qonda ukuthini sengize ngiqonda ukuthi nengabe qhubeka nalento aqhubeka nayo ungamenza ukuthi anganyamalala angaphinde bambone so nje yeke engafuna bakubona mhlawumbe ukubona sovalwa amehlo ngiyaxwayisa mina yeke ntwana awucabanga ubuthi lento leyizo engakufayela usheve emsebenzini emsebenzini hayi angazi ke ngawuqeda nominini lo yabona njengoba ngihamba noThokozani lo ngizopressa kanye ngisho izwe lodwa uyaphela umsebenzi kulo yini uzomthaka ngizohamba angihambi nalutho kodwa ngazana nabantu mina izinto ezinkulu la mina ngazana nabantu mina lo uyaphela umsebenzi wena ayo vele shiya yena sesingamqedela umsebenzi uzophila ngani cha usangidelele kwazwakala lo ungidelelile naye wakufaka emsebenzini cha indaba zokuthi azongitshela ngensu yami uhlangana nami nensu yami lo imake labo meya lo labantu baphezulu labo siphume kwamela lalela wena mnyamani nale TV yakho zenayo la uze kumina noma uze kuthina la cha phela ngize kwenza okukhulume nalo zenayo uyabona lo kulethela khuluma naye uzongikhomba kanjalo wena futhi ukhomba kanjalo uzongikhomba kanjalo wena uyakushaya yini bafa endlini eshaye ba hayi ngeke ngishaya usifebe mina ngeke ngishaya usifebe mina wena hayi wena ima yini lekunika energy kanje uThokozani wonke lo cha akuyena uThokozani lona akazazi nje ukuthi uyini inkinga yakhe ngicela ushe lakhe lokugcina sisi usamthanda noma usamthanda usamfuna hayi ngisamfuni vele lona nje vele nje enhliziyweni yami ayikho into engathi ngiyayihlalela kulolu uthando uthando nje ongekho kweneliseka kulona angiboni ukuthi ngathi ngisathi ngihlaleleni ngoba vele umsebenzi ngizoqeda Thokozani ungathini mfethu kumfowethu amazwi okugcina hayi kumina mfowethu ngingathi amazwi wami okugcina ngingathi sorry ukuxolisa into yakwenzeka sorry nje mfowethu sorry kodwa nje hayi cela uzame enye indlela mfowethu yokuphila hayi kodwa le sengiyithathile yebo hayi ningangishiya bafowethu ngisale nomfowethu ningajikelani ebafu right bese ngi-right mfethu manje mfethu usithini uzoyenza njani mfethu manje mfethu ngiyovele esenziwa likhipha legama ukuthi akasangifuni mfethu uThokozani bahlangene boba uthi mfethu ngizokwamukela mfethu hayi kodwa mfethu usazofuna umthando umuntu wesifazane ngalendlela angiboni mfethu isikhathi umuntu wesifazane ungasini umuntu owenzela umuntu wesifazane izinto ngasho ngithi bafethu umbheke umuntu othandana naye mfethu yabona ukukhuluma ngazi kodwa ngasho ngithi mbheke umuntu omenzela izinto because abantu besifazane inyoka bafethu bayajikelana mbheke ngaso sonke isikhathi ehleze eseduze kwakho mfethu awuhambe nabe kuningi ngalani yabona Africa South Africa senthana nonke la nikhona nibuyele khona eSouth Africa kunzima ungafike uspende yonke imali uspende kumuntu kade uze ngayo vele kushiya unqunu ugada ungayikini swamba ngebhala imali uyidla nibe right siyanthana